akazi uthi Manazaretha ake niphumeni niyolanda intsha elingana nani ke iphume kuyidakamizwa ke iphume intweni zezwe kodwa kuze kufike la umuntu ubuyaziwa into nami engingayazi yenzeka kanjani ngoba nami mabe ngibuza bethi indoda sakubona sesikubona ngithi nami angazi kwenzeka kanjani kodwa sibonga ukuthi izwi likaShembe yilona eliqhubekayo ngoba inhloso ukuthi kudlula izwi likaShembe kungadluli thina futhi kungadumi thina umuntu okufanele aziwe emhlabeni ukuthi uNkulunkulu wabantu abamnyama uShembe lo Shembe futhi esikhuluma ngayo uShembe unyazi lwezulu Makhaya umuntu ongakazi abe nethuba lokuthi niqondane sitimeleni yini lento ebizela uMakhaya bambizeleni ukuthi akafike ngicela ukuthi ake siwuthathe lo msebenzi manje siwubuyisele esitimeleni ngoba liyahamba ikhoshi manje na ngiushiye kuwena lo msebenzi kaNkulunkulu lemzuzu nje ngicela ukukunikeza imizuzu kusuka manje ewu25 ngiyidedele kuwe lento kaNkulunkulu ukuthi ulubuyise izwe ngoba manje lesi sitimele sesikusona sikhulu kakhulu. Amen. Angibabingelele bonke abalaleli omsakazo izwi lomzansi. Hlalisuthi yakwacelele ethempelini eThabani kumshumayela umkhize nomkhokheli oganele kwaNdlovu. Emakhaya ngisethempelini eThelumusa kumshumayela uGabela nomkhokheli oganele kwaMazibuko. Ntsha yakithi njengoba sila sithunyiwe inkosi yamanazaretha uShembe unyazi lwezulu kunomgomo esowubekelwe njengentsha ukuthi asizikini kunezinto ezimbili uShembe akhala ngazo nesilo samabandla esibuzile esikhala ngazo kuye kube nombuzo osele kuthina singamanazaretha ngoba masiye emthandazweni wesabatha khona la uShembe khona elobe khona verse 42 verse 42 la uShembe khona ethi abangaze basho ukuthi azizalanga lutho ma uyihlononyoko beke bakusola kuyisiqalekiso lokho bese kusala umbuzo ntsha yakithi ukuthi njengoba isile sibuzile sadlule emhlabeni isikhalile ngalentshe yithi mani buka nina ngesolini nokucabanga kwenu nilibona ikusasa lethu libheke iphi ngoba mina ngokwami ngowacele nezinsizwe esigijima nazo evangelini bese kucabanga ukuthi ngelinye ilanga mhlambe uyovela umse ezulwini lonyazi ke kubizwe yonke intsha ukuthi ake izoyikhalela izoyicelela esilweni njengoba isilo sadlula sisisolile ngoba uyiqinisele ngephiko leli ukuthi isilo sadlula sikhalile ngathi saze sacela uShembe ukuthi akakhipha amanazaretha ukuba kuyoliwa lempi yokubonakala isizwe sabantu abamnyama sigxile kangako otshwaleni isizwe sabantu abamnyama sigxile kangako ekuzaleni kodwa ngaphandle kwezigcawu inkinga ke khona manje noma kungayiwa kuShembe kuyokhulunywa noShembe kodwa inkinga ibanjwe yileli verse uverse 42 abangaze basho ukuthi azizalanga lutho uma uyihlononyoko beke bakusola kuyisiqalekiso lokho mase sifikile enkosini yamanazaretha sizoyithola kanjani inhlanhla singaphumi naye emakhaya umbuzo wokuqala lo esithi noma sikhuluma ngoShembe sibatshela abantu ukuthi indaba yaShembe ayipheleli ebuhleni kodwa la iqala khona iqala ekhaya kini ukuthi ngaphambi ubuye enkosini yamanazaretha unyazi lwezulu uyocela konke okucelayo kodwa aqala kubazali bakho ngoba ithi inkosi inyanga yezulu nina nigijima nizela kimi nishiya izinkinga zeni le emakhaya so ntsha yakithi njengoba isilo samabandla sakhala ngathi ekutheni siyaphuza ekutheni siyazala akekho umzali okwathi makukhulelwa ingane yakhe wathatha umshanelo wagqoka iphini felisha washanela amabalo wathi yazi yamithe yami kodwa kunezinyembezi ezakhalwa umzali wakho akekho futhi umzali owathi umfana wakhe mayemithisa ingane yomuntu wathatha isihlangu waphuma wawogiya wathi yazamithisa neyami zonke lezi zinto zibuya zizinyembezi ubona nezingane esizele ngathi kayinanhlanhla ingoba zizalelwe ngaphansi kwezinyembezi zogogo bazo bekhala namhlanje kunabazali omama bethu abangahlala emzini abaganele kuye abaxoshwa ngabayeni babo bebaxoshela ukuthi thina sona izingane zabo yafika indoda yathatha induku yashaya umkayo yathi umfazi uyisula ugadeni ingane imithi ukhona
lawo maphutha ayolungiswa phawulungiswa kuShembe ayikho indawo la izolungiswa khona njengoba simemintsha simemela kuShembe kodwa leyo ntsha ithi mayisifikile kuShembe ikhumbula ukuthi emakhaya kunenyembezi zabazali ngoba inkinga enkulu abantu manje bazosilwisa bathi thina siyaya kuShembe kodwa mase sifike kuShembe thina akasitholi lutho akulula sizwe sakithi mase sifike kuShembe sithola lutho ekubeni abazali bethu bese nenyembezi abayikhale ngathi namhlanje inkosi yamanazaretha yenza into enhle kabi yanika odadewethu igama elihle kwathiwa izintombi zentethelelo lezi intombi zentethelelo zikhumbule nazo ukuthi ayimithanga ebuhleni zamithe makubo indaba la iqala khona iqale emakubo kungakho kubalekile ukuthi masikhuluma izwi likaShembe itimeleni siwe singashumayeza amanazaretha kodwa sishumayeza isizwe ukuthi noma ubana akakhumbule inyembezi zomzali wakhe ukuthi izona kusasa izoba ukhiye kuye empilweni yomuntu uShembe noma uNkulunkulu kodwa izinyembezi zomzali wakhe izona ezifika kuqala mawuguqa kuShembe ubika Nkosi yasebuhleni ngicela u1 no2 no3 into efika kuqala kuShembe inyembezi zomzali wakho ike yakhuluma inkinga mshumayela inkosi yasebuhleni unyazi lwezulu lathi la mina ngiphethe igama elithi inkosi kubusisi kodwa leli gama lilodwa liphethe into ezimbili sekubonakele namhlanje leli gama likaShembe liphethe into ezimbili ngoba intsha yakithi eningi yaguqa kuShembe kodwa into ezifuna ayitholi isizathu yini inyembezi ayikho into engalungela mina ngumfana wakaCele ngiphumelele kuyo kunonkosikazi okhala isigangeni ngoba mina ngona ingane yakhe ngaqede mina ngabaleka ngase ngiyome itimeleni ngawushumayela kodwa kunonkosikazi okhala egangeni mina ngihambe ngiyoyisola amakhosazana noma intombi zentethelela ibuyele kubazali babo bayoyisola baba mama sizoxolisa ngephuthe esalenza mhla sizinika ithuba lokuthi sibe ngamakhosikazi anganayigcawu mhla sitholela izingane phakathi kwemizi yenu ngalembuzi sizocela intethelelo sinisule nenyembezi enayikhala ngathi zema sinikela kuShembe kube nenhlanhla kungathi sifike kuShembe nemnikele izindodla kodwa lemnikelo esiza nayo kuShembe ivalue izinyembezi zabazali bethu ngoba inkingi lapho lo verse 42 Mama Nazaretha ngawafunda kahle futhi awuqonde nesizwe sonke ngikhuluma kuso masingalifunda leli verse likaShembe uverse 42 ukuthi ayikho into ezosilungela sesifike kuyo uNkulunkulu ngeke kusilungele mabazali bethu bekhala bese ngiza la uManazaretha namhlanje uManazaretha thina uNkulunkulu usibekile incwadi kaMateyu 5:13 ithi thina siwusawutwezwe ithi thina sokukhanya amanazaretha wona abantu namhlanje abaphethe uNkulunkulu abaphila naye okufanele balimele iqiniso likaShembe njengoba linjalo kungabi khona labezoba novalo khona ngoba mabeba novalo kusho ukuthi lento kaShembe sithi thina akayingakhuli ukuzikhula indaba kaShembe ukuthi thina kasiphume emangeni sihlale eqinisweni uShembe thina usithumile njengoba silana mina ngumthunywa uShembe akaze abe umthunywa ngeke ngimangale mengizwa ukuthi uShembe umthunywa umthunywa yimi uthunywa uShembe wathi hamba uyentsheni uyokhuza ukudakwa kodwa namhlanje mshumayeli sinenkinga enkulu lenkinga ngazi sizoyimisa kanjani ngoba uShembe ngapha mayekhuluma babumvangeli uthi intsha akayihambi yotshela inyintshi yekuphuza utshwala kodwa inkinga mshumayeli yenzakalayo namhlanje lentshe sithi kayiyeke utshwala ivele ifike lapha emzini yobaba la sizalwa khona ifike kugaywe bona lobutshwala umbuzo uthi uma bephuma laba abantu abaphuza utshwala emzini wakaCele oyinazaretha bephuma bebulalana kade bedakwe la ekhaya uShembe lelo cala afuna libeke kubani mayethi uShembe asiyotshela abantu ukuthi abayeke utshwala bese phinde thina futhi emzini yethu noma emzini yobaba sigaya utshwala silibhekisa happy izwe sithi uShembe akamephi okusho ukuthi thina sisodwa sikhuluma into ezimbili ezehlukene yithi manje sithatha izwi likaShembe siliphindisele emva masima lapha phakathi kweinsizwe itimeleni siyitshela into eyodwa insizwa zakithi awukho umuze nizowakha niphuza utshwala kodwa lobo tshwala mabebuthola emzini yamanazaretha kufuna ukuthiweni kufuna ukuthiweni ngoba amanazaretha awukhanya kwezwe awumuzo wakhiwe entabeni ongesitheke mase amanazaretha kuyiwona enza lezi zintathu uShembe kayingenziwa kufanele kwenziwe njani namhlanje sizwe sakithi sidukile mina ngikhala lelo nje lilodwa ukuthi mangenzeke ezulwini siuthola umusa ukuthi yonke intsha yezwe lase South Africa ke isondele enkosini yamanazaretha izofunda umthetho ngoba uShembe uphethe umthetho wala emhlabeni nasethuneni nangaphesheya kwethuna akekho futhi omunye ozakusiza uShembe kuphela sizwe sabantu abamnyama uShembe kuphela okuyena ozosiza kule nkinga esibhekene nayo ngiyezwa mshumayeli ubala indaba zaka social media
lapha kwa social media kuhlukene imbono, abanye bayezwa abanye abezwa. Khona nje into eke yabangwa indaba kaBaba wengane noma wengane kuthiwa buyela kuBaba wengane yakho, buyela kuma wengane yakho. Leyanto ukuthi abantu abafuna ukuyithatha la iphelele khona. Isizathu sokuthi ngithi mina mangixoxa ngithi bekungasiza uma kunengane yakwacele engayizala kwintombazana ethize ngihambe ngiyiqoqe le ngane ibuyizwe la isizokhulisa ingane zayo, ngoba le ngane yakwacele idinga umthetho wabazali bobabili. Namhlanje ngizohamba mina ngimshiyele umuntu wesifazane engamshiya nengane, uzogcina le ngane ezokhulela la igcekeni, izokhula inemfundiso ezimbili. Ile mfundiso ezoyinikezwa umkami ibe nale mfundiso kanino biological. Igcine le ngane isiconfuse ingazi ukuthi izogcina yenze njani. Nalo muntu wesifazane ngizomthatha ngizomnika amandla nomthetho ukuthi le ngane akayibusa, kodwa unina lo hlela lapha ngaphandle uzogcina ethukwa yena lo muntu wesifazane ola endlini. Bese igcina le ngane ingasalazi iqiniso lokuthi ubani umuntu ekufanele simlalele, kanti le ngane mayikhulela kuyise nonini izokhula kahle ngaphandle kweyinkinga, ngoba unina mayinikeza umthetho noyise uzoyinikeza umthetho ofanayo. Manje lapha kwa social media izinto zakhona singexoxe ngazo kakhulu, asixoxe ngalezi ezikhulunywa uShembe. Ukuthi uShembe uthi kwamanazaretha wathi awahamba amanazaretha ayokhuzintsha ubufebe, akhuzintsha ukudakwa. Nazi izinto ezikhiye ibulala izwe labantu abamnyama zimbili. Ngoba lapha ekuphuzeni utshwala, umuntu ufika aphuza utshwala asuke ngoba utshwala sebusegazini kuye, ahamba ayombatha nomuntu onokufa, asuke naloku kufa akuthathe lapha ekuphuzeni kwakhe, abuya kulethe kulomuntu wesifazane ohleli la igcekeni olinde yena. Bese isizwe sakithi siba yini? Kuphethe sekuneyintandane, kuphethe sekunabafelokazi. Ngesizathu sani sabo lobutshwala obukhuzwa uShembe. Ilobu utshwala obukhuzwa uShembe namhlanje ungahamba emshiyeni eDingthini yeKing Edward uzofica abantu abaningi abalele lapha emshiyeni koKing Edward eDingthini balele ngesimo sotshwala. Mawuye emakhazeni manje abantu ozobafica intsha yakithi. Isizathu yini? Utshwala lobathi uShembe kabiyekwe. Manje umbuzo uthi mase bebiyeka abantu sishumayela sijabo biyeke, mase bebifica emzini yamanazaretha kufanele kuthiweni. Ilake manje kufanele izwi likaShembe ke libalance khona ukuthi uShembe yena uthini, thina sicabangani ezintweni ezikhulunywa uShembe. Thina amanazaretha kumsebenzi wethu ukuthi into ezikhulunywa uShembe sigcine njengoba zinjalo, kungabe khona sizokushiya. Futhi ngiyathanda ukutshela intsha yakithi ukuthi intsha yakithi iphumane kulomthetho enuphiwe wamalungelo, umthetho ongekho, umthetho ozosedusa. Ayikho ingane yofi ezulwini kunonini okhala lapha eWestville ngoba waboshiswa ingane yakhe ngoba uyise wayisola yasihlangana nabantu bathi babuya ngihlukumeza. There's no such kumuntu omnyama ukuthi uyahlukunyezwa uma uminina noma uyise emdiscipline. Kodwa namhlanje isizwe sakithi sidukile, uShembe omelele lo qiniso. Belapha enyokeni nomdloko bombani obuzile. Uthi ngiyabonga kusho uNkulunkulu wamanazaretha. Uthi ngiyabonga amanazaretha ngoba nina nisamile eqinisweni lokuthi umntwana uyashawa. Ungayibhadi nehlazo mangazwakala ukuthi kuleli bandla lamanazaretha kunezingane ezibophisa abazali mabeyishaya ngoba kuyona imfundiso la ekhaya. Imfundiso la ekhaya ithi umntwana uyashawa mayonile. Manje intsha yakithi nina ningakamboni uShembe, sondelani nizobona uShembe. Ngoba uShembe uyena ophethe ukuphila. uShembe yena uNkulunkulu walesi sizwe sabantu abamnyama. Lokho kufanele ukuhlale nje olimi labantu bakwazi futhi ukuthi emhlabeni uNkulunkulu khona. Masingaye eBhayibhelini sofunda lapha kuNumeri noma kuMbhalo 14:14 izokutshela ukuthi bazokutshela abahleli kuleli izwe sebezwile ngawe wena Jehova ukuthi uphakathi kwalabantu bayakubona ubuso nobuso. Ayiphele lento ntsha yakithi ukuthi nazi ukuthi uNkulunkulu kabonwa. uNkulunkulu uyabona futhi uNkulunkulu uyinyama futhi uNkulunkulu uhlala nabantu. Kungakho thina uShembe simkhonza ngoba sithe masifunda imbhalo 1 John eqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi waba yinyama, ulizwi wahlala phakathi kwabantu. Moya ku14. Manje intsha yakithi phumane kudukeni, uNkulunkulu ukhona sihleli naye njengamanje ungapha emzini wakhe eGibisile. Ila ebuthise khona uNkulunkulu. uNkulunkulu akuqali ngendle emnyama, akuqali ngabantu abamnyama ukuthi babe noNkulunkulu abahlala naye. Akuqali masingabala emhlabeni izizwe ezinhlanu 5 izizwe. Khona amandiya, khona amaSulumane, khona ndlebe ekhanyilanga, khona amaShayina, Korea, Japan, kube khona amaAfrican.
mawuya esizweni samandiya khona uKrishna owayemisiwe ukuthi ahole isizwe samandiya. Mawuya esizweni samashayina Korea Japan kunoBuddha owayemisiwe ukuthi ahole amashayina namaKorea namaJapan. Mawuya esizweni samaSulumane kukhona uMohammed wayemisiwe ukuthi ahole isizwe sabo. Mawuya kondlebe ikhanyilanga uzomfica uKristu owayemisiwe uze kuma Africa ukhona uShembe oNkulunkulu walabo sabunkulunkulu abakhona emhlabeni. Yasho njalo indoda eyakhuluma nomfundisi uCgcwensa yathi usitshelile thina umprofeti wezelo akithi wathi akekho uNkulunkulu ofana noShembe. Sizoqinisekisa lokho ukuthi emhlabeni noma umhlaba ungathandi kodwa akekho uNkulunkulu ofana noShembe. Intshe edukile mayifuna umthetho ayize kuShembe. Kodwa sengizophetha ngoba isikhathi angisazi sesinganani. Kusele imizuzu emine. Oyinazaretha ongelona iNazaretha akayelapha esihlabelelweni. Verse 42 isona iwona khiye ophethe impilo yomuntu omnyama. Verse 42 abangaze basho ukuthi asizalanga lutho. Uma uyihlo nonyoko beke bakusola uyisiqalekiso lokho sothandaza uShembe soze sikhale sonikela soze siyeke mase ngakalifundi leli verse siliqonda ukuthi uShembe uthini. Sizofika neindodla sake saye enkosini yamaNazaretha sawuthenga umjiva kwasijabulisa singabafana beyitimela masibona uShembe egqoke lo mjiva wethu esasuthengile engena ngawe eJudiya. Kodwa kusela umbuzo ukuthi iyibusiso zawo zikhona yini lo verse 42 sawufunda yini. uShembe ngeke aza akujikise nesipho usufike naso kuye kodwa into azoyenza uzobuka inye mawube nenhlanhla uzokutshela athi hamba uyolungisa lapha nalapha. Kwafika inkosikazi izobika enkosini yamaNazaretha sengcina ithwele ithi inkosi uThingo lento iphethe ukuba uyithathe wayinikeza lo makhelwane wakho olambile la isibusiso sakho sikhona. Nami ngisho njalo ntshaya yakithi ngithi lemnikele senzonyazini inesibusiso impela kodwa isibusiso sizoqala kuthena sambe siyoyisola kubazali. Make saqala sayisola kubazali ila sizoqala khona sithola inhlanhla. Ya manje ke ngibuza ukuthi ke nithini ke nangu ucele sinayo indlela zokusakaza. Niyayibona ke into engimlandele yona. Ilento yokuShembe athi ungamyeki lo muntu. Le nhlahla suthi isondeze eduzana. Izozikhuluma lezi zinto ngoba njengoba ikhuluma esitimeleni kuse ukhona lelo dlanzana labantu ekhoshini ashuthe lo shuthayo bayifake lawo amaclip ambalo bafaka kodwa asuke eyinkulumo engaphelele. Kanti nomsakazo uzokwazi ukuthi le nkulumo engisuke ngiyikhuluma ngalomuntu isabalale abantu bekwazi ukizwa engathi uShembe unyazi lwezulu magaye engakubusisa neyinsizwa enisebenza nazo lo msebenzi kaNkulunkulu. Amen. Ngifisa ukuthi unyazi lwezulu lusenzele futhi umusa lusiphe futhi olunye usuke siyophinda futhi sihlangane ngalo phinde uyikhulumele izindaba ngoba umvuzo wazo noma umvuzo walezi indaba uyawuthola la kuyiwa khona. Amen. uNkulunkulu ufuna into enjalo ngoba isikhathi sethu sinje ngicela ukudedela umvangeli naye asiphi isimemezelo abasifisayo. Ngiyasithanda lesi simemezelo mina sengiyasazi kodwa wena ubungasazi kodwa lento ishoyo ihamba kuso lesi simemezelo. Baba mvangeli wenkosi ngikhuluma iphutha yini? Cha baba ukhuluma iphutha baba. Ngicela umxoxele umuntu olalele ukuthi ubufisa ukuthi namhlanje udlulise kuphi ukukhuluma mhlawumbe ungananela nje emzuzwini u4 kule nkulumo kade yisho nangomagaya. Ngithokoza kakhulu baba. Khono lokho baba uMagaye akushoyo uvuse enye inkulumo nje engikhumbulayo ngo-94 293 inyanga izulu ikhona ngapha ngakithi eMtuba. Kuya indoda kuyo ithi inkosi ngiyayibona izinto zami ayihambi kahle. Ithi inkosi wenzani? Anuma isikhohliwe le ndoda sinawo lapha esontweni isekhona. Ithi inkosi wena washaya uyihlo wena. Njoba washaya uyihlo ithi ayikho intetelelo. Ithi na umzi wakho hamba mphele awukho uyafa umzi wale ndoda namanje. uShembe bantwana kaNkulunkulu uNkulunkulu manje uvusa le nkulumo mayifunda leli verse ka42 uMagaye lisimangaliso leli verse ngoba kuyenzeka futhi
Majola umzali ediniwe nje elikhiphe kodwa ingane ingonanga ngaka ethi ayi mina ngizala ngalutho ngoba athukuthela ngaleso sikhathi leli gama bese liyanamathela ngoba isiqalekiso somzali asisuke enganeni kodwa sengane noma ingasho ini siyagezeka ngensipho manje ke iyangithinta lento esho umhlonishwa futhi ngiyamcelisa kuNkulunkulu wakithi ebuhleni ngoba abantu abanje isikhathi esiningi imimoya khona eniqale ngayo ama social media imimoya iyamhaqa umuntu iyamhaqa umuntu ngiyangikhumbula enye intombi ngangizwa umama wami engixoxela ngayo kwakuthiwa Ana yayimthanda kakhulu uNkulunkulu uthi ke inkosi ilanga lakhuluma ngayo emzini wasekuphakameni uthi Ana bemthanda uNkulunkulu kakhulu noNkulunkulu naye embhekile ukuthi uyamthanda wayesiyamfihla uShembe emfaka ezulwini mase emfaka ezulwini kanti inglozi uthi ithi inkosi yethi inglozi egada umuntu zine zihamba amacala amabili ngapha nangapha zine ezimbili ngemuva ngaphambili ithi inkosi ukhona ebhala ububi khona ebhala ubuhle mase kubuza kalwana uphi akasabonakala kanti uShembe usemthathe wamjikijela emakhosazaneni ithi inkosi yathi leyo mubi ngiyamazi mina Ana isici sakhe ngiyasazi yayisifuna laba abadlala iginci zaseyikhala esangweni zabona intombi kunyakazi nansuka zathi intombi ubekwa yini la umuntu esithi silaye bethanda ezinye izinto ngiyayifisela kalensizwa kaJehova ukuthi uNkulunkulu ayimbathi ithanda uShembe yebo ngoba lo msebenzi osebenza umkhulu kabi njengoba kuyi weekend nje ingane zabantu kayilele ziphuza utshwala kuzokuyosa nabazali sebeyasaba ukuba bayisole ngoba basaba lento kade wayithinta ukuthi uzothi ayisole engene ejele kahle la ngithintwe nawo umshumayeli ngijabulile nje ukuthindwa ile yampunga yalapha eDalton umshumayeli ubuthelezi engikhumbuza ngase ngithi mina mhlawumbe umvangeli akasondele eduzana sixoxele ukuthi bafisa ukwenzani. Yebo baba Majola ngithokoza kakhulu baba ngiyabonga ngizohlaba ikhwela lapha esilungwini intombi zakithi zaguqa nje kithi za kakhulu enanda